Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje sizofunda ngama-amplitude nama-periods. Sikwenza nje izibonelo ezimbalwa zama-amplitudes nama-periods. Njengoba sengichazele-ke phambi kwethu kuvela isikhangiso nasiya laphayana, or noma umbuzo noma indaba esizosebenza ngayo ithi determine the amplitude and the period of y is equals to -1 over 2 and cosine of 3x. Cosine of 3x. I-amplitude kokuqala yini? Mhlawumbe into yokuqala esiqala ukuyizwa selokhu sifunda. I-amplitude kuyafana nokuthi angithi sithi laphayana ngine-wave noma nginegagasi. Ithi ngidwebe nje isithombe nginibonise i-amplitude yi-half yento. Yento ngathi wave leliyana eliphelele. Ithi ngilidwebe kahle ngathi mhlambe i-wave noma igagasi lethu eliphelele. Lapho liqephuka khona ngaloya mugca loya, u-half wakhona yiyo lona esimbiza ama-amplitude. Amplitude nayo ngizoyibhala nje, nayo ama-amplitudes wethu lawayana. Naleya singasho futhi ukuthi i-amplitude yethu ke mase sibuyele esikhangiseni sekuthiwa u-y is equals to -1 over 2 cosine of 3x. Kuthiwa yini amplitude ke manje? Amplitude sizothi amplitude or nayo laphayana u-1 over 2. -1 over 2 kufana ukuthi uma simphinda noma sim-multiplya noma sim-times, sothi amplitude ifana nokuthi is equals to -1 over 2 is equals to -1 over 2 noma multiply -1 over 2 loya, or it's equals to 1 over 2. Ukhumbule sithema si-multiply i-amplitude yethu sathola ukuthi i-amplitude yethu leya ka-1 over 2 isinikeze loya njengoba ngisho manje ukuthi u-amplitude yethu leyana siyi-multiplyile yasinikeza u-1/2. Kufana kanjalo no-cosine. Ukhumbule i-cosine ufana nokuthi u-1 noma u-1 noma u-1 noma u-1 nje kuphela. Ngakho-ke i-amplitude yethu masiyi-multiply laphayana sithole u-1/2 noma u-1 over 2. Ngizokunika nje isikhathi uyicabange umamelisise kahle, mhlawumbe ungaphinde uqale phansi uzokwazi ukuthi uyiqondisise. Sesizoyenza-ke manje i-period ngoba kuthiwa si-determine i-amplitude ne-period. I-period mhlambe i-period of a function noma i-period ye-function yini yona-ke? I-period ngingasho ukuthi isigaba yesento ehamba iziphindaphinde. I-period mhlambe ukusuka, ngithi i-period ukusuka kuJanuwari ukufika kuFebruary, i-period yonyaka leyo. Noma ngathi mhlambe makungathiwa i-period ye-6 months ukusuka kuJanuwari ukufika kuJune. I-period ilana ikuphi? I think ngiyenza ama-x nama-y values, or noma ama-x axis nama-y axis. Y wethu lo ngimenzile, sengenza u-x axis manje. Sifuna ukuthola i-period, ukuthi i-period into enjani. I-period ukhumbule ucezu noma u-half walokhiya ongikwenze ngobuphephuli kuleya wave yethu noma ilona bokuyi-amplitude yethu. Ngizothi-ke manje i-period nakho ukusuka laphayana phansi ushone phansi. Uma uqale phezulu kuzomele ubuyele futhi phezulu, i-period. Uye phansi uye phezulu, i-period. Uma uqale futhi njengoba ngenza ngobu-blue ngiqale phansi ngayeka phezulu ngayehla ngaya phansi ngayoqedelela kuphi futhi le phezulu, i-period. I-period-ke singathi mhlambe isikhala esiphelele. Isikhala esiphelele ukusuka la ukufika lapho. Uyabona iqale laphayana ubuphephuli kuphela lapha, nokuqala kobu-blue ukufika lapha kobunye ubu-blue singasho ukuthi indawo ye-period
yethu. Kulapho ke khona sihlale sithola pi, 2pi, izinto ezifana nakanjalo yama-period wethu. Nalapho kuphuma ukuthi kuwe uyiqale ngakuphi, nama ngiqala lapha phansi izophela lapha phansi. Mangiqala futhi lapha ngaphansi izohamba iye ngale ku-negative futhi ibe lapha ngaphansi futhi iyo i-period yethu. Sizoyibala ke manje. Ngiyanibonisa nje ukuthi iyabona ukuthi ubude bayo noma ukuhluka kwayo kume kanjani be-period. Sesizothi manje i-period ke leyana ke sesizothatha u-cosine loyana ka-3 sithi u-2pi over 3x noma u-3 nje kuphela. 3 is equals to 2pi over 3. Ikanjalo-ke ngizothi siyenze-ke manje ngama-cosine function sizokwazi ukuthi siqonde ukuthi besenzani. Ukhumbule ukuthi u-cosine ngathi cosine ka-x noma u-sine ka-x i-period yabo zombili ziwubani? Ziwu-2pi. Thi-ke ngibhale laphayana i-unit cycle yethu. Unit cycle yethu nayiya ngiyidwebile ne-radius yayo ngiyenzile. Mawusuka kulaphaya uphinde ubuyele futhi iyafana ukuthi u-2pi. Mawuphinda futhi u-2pi. Noma uhamba anti-clockwise ubuyele emuva uzothola ukuthi mawuthi u-2pi. Noma u-sine noma u-cos. Noma kuthiwa i-angle yakho iqala lapho mawuhamba kusuka kubuyela kuyo iba u-2pi. Ukhumbule i-cycle ye-radius yethu or noma i-cycle yethu njalo ihlezi u-2pi. Ngakho-ke u-cos no-sine bethu bazohlezi noma bahlala bayi-period yethu yaka 2pi radians. Sizoqhubeka. Engifuna ukwenza-ke manje ngizothatha i-amplitude lesinayo ne-period le esinayo sibone ukuthi sizithola kuphi, sizibhala kanjani futhi sikwazi ukuzichaza ngegraph mhlambe elithe ukuthi ukucaca kahle. Ilokho esizokwenza manje. Ngizodweba ama-x axis no-y axis. Y axis lona, y x wethu lona, sothi y no x. Ukhumbule u0 u0 ka-x loyana, u0 ka-x uqala lapha noma ka-y, u0 ka-x sizothi u-positive 1, loyana noma u-positive 2 over 1, 1 over 2 ngiyaxolisa. Positive 1 over 2. Ithi ngibhale nje u-1 over 2 noma uyafana ukuthi u-1 laphayana u-negative 1 over 2. Hamba kanje umugca wethu laphayana. Sesizothi-ke manje uzobona nje into besiyenza izocaca kahle yonke. Ngisazama ukuthi ngiyicacise. U-cosine-ke ukhumbule indaba ka-cosine i-amplitude leyana yethu u-negative 1 lo besinaye, negative 1 over 2. Negative 1 over 2 i-point yethu noma kula siqala khona sizokhuphuka-ke. Kunala sizoya khona sizovele sikhuphuke ngoba vele bese siphansi. Sizothi mayifika lapha yenzeni futhi iyehle ngoba ikhuphuka ngo-1 over 2. Ngo-1 over 2 i-period ye-distance noma ubude obungange-2pi over 3. Ngizonibonisa ukuthi yenza ukusuka laphaya ukuya laphayana ubani
lento besiyenza lapha phezulu efana 2 over 3 2 kusho ukuthi kusuka lapha ku-0 ukuya laphayana i-x-axis yethu u-2 pi over 3 noma bekuthiwa siyaqala futhi phansi siyakhuphuka sizophinda sehla masifika laphayana sizokwazi ukwenza i-period yethu ephelele ezoba futhi laphayana lani leyabo ku-2 pi kuzothi mayiziphinda futhi ube u2 mphinda ka2 ibe u4 pi over 3 ngoba i-period ese iziphindile futhi nangale kanjalo ku-negative values sizoyenza kanjalo izoba makweyokuqala -2 ingaba -2 over 3 ubude ne-distance ekuyiyo. Ungakhohlwa lento esifunde ngayo yama-amplitude ukuthi kusuka lapha ku-0 ukukhuphuka i-wave yethu iwu-1 over 2 iwu-1 over 2 noma iwu-1 wethu i-amplitude yethu liyana nama-amplitudes wethu nalaphayana futhi kusuka ku-0 kuya phansi ngaku-negative kuzoba u-negative 1 over kanjalo over 2 kanjalo.